Manginibikelele emakhaya nginilethele nomhlahlo wesimo sezulu mbukeli namafu maphakathi nezwe njengoba nizibonela ngethombe ze-satellite kanti namathuba emvula azothanda ukuba mahle enyakatho mpumalanga nezwe afike ku-60% ibe lapha nalapha kodwa kwezinye indawo imvula ehambisana nokuduma kwezulu ngixwayise ke mbukeli nemvula engahambisana nokuduma kwezulu kunobungozi enyakatho mpumalanga nezwe ufaka phakathi isifundazwe Gauteng mpumalanga naseLimpopo kanti nemvula enamandla engalindeleka kulezo ndawo isimo esingadala ikhukhula kanti ke nakusasa sayaqhubeka nje amathuba emvula abe mahle enyakatho mpumalanga nezwe abe u-60% kodwa esifundazweni KwaZulu-Natal azobe awu-30% ngasogwini kanti nezibhadu zenkungu zingalindeleka ngenkathi zasekuseni endaweni eziphakeme empumalanga nezwe kanti nangasogwini olusentshonalanga ibhadu zenkungu zingalindeleka ekuseni kodwa liphenye ngokuhamba kosuku kanti amazinga aphansi namhlanje ebusuku lebanda ke mbukelo Sutherland naseCalvina kanti maphakathi nezwe lipholile eBloemfontein ngo-12 degrees lifudumale kodwa ngasogwini olusempumalanga ePort St Johns naseThekwini kuzobe ku-18 degrees kanti lapha esifundazweni khona eGauteng eJohannesburg kuzobe ku-14 degrees ebusuku banamhlanje kanti ke nakusasa sayaqhubeka nje liphole ngasogwini olusempumalanga nezwe esifundazweni KwaZulu-Natal ngo-22 degrees eThekwini naseRichards Bay kanti namathuba emvula angalindeleka ngasogwini ikakhulukazi esifundazweni KwaZulu-Natal kanti maphakathi nezwe lipholile naseGauteng ngo-22 degrees lifudumale kodwa endaweni ezimaphakathi nezwe ngenxa yelanga engalindeleka kulezo ndawo eBloemfontein 27 degrees ku-24 degrees eKapa lodumo ngizobamba lapho umhlahlo wezulu emakhaya nifisela ubusuku obuhle.